Sewuqophekile umlando omkhulu kuMaskandi. Ingoma yegcokama ihlanganisa ke u500k ke lapha ke ingakahlanganisi ngisho usuku ke lapha ke njengoba ke ilokhu idlalwa kanje. Sikhuluma ngengoma ke lapha ke umthandeni ke fit ke lapha ke yena ke uMahu ke lapha ke intokazi ke yamapiano webafowethu amabhinca amengeza inyawo ke ayazilwela ke ngendlela ke exaka isimanga ke lapha ke lento ke isithusa abantu abaningi ke lapha ke yazi sokuqala ukuvuma nabantu ke ongakazi ucabanga ukuthi ke bangavuma ke uMaskandi abakwamanye ke ama-genre ke lapha ke kuyo ke industry ke music ke lapha ke bafowethu bavuma le ngoma bayaqala ke ukubona ingoma enamandla kanje njengamanje isiuhlanganisile ke u500k namanikinikana ibheke lapha ke impela ke ko500k namanikinikana athe xaxa. Isimanga lesi bafethu, isimanga lesi into enkulu kuMaskandi, into enkulu endimini kaMaskandi. Angifuni ukukhuluma kakhulu, ungakhomenta nawe usho ukuthi ke la uyilalele khona le ngoma uyizwa kanjani. Nayi yenza imanga ifuna ukuhlanganisa usuku nemiliyoni. Bafethu, ungakayizwa usazoyizwa kodwa. Ngeke ngisho ukuthi kuphi kanjani kodwa uzobona uyizwa nini. Le ngoma iyenze 500k ingakahlanganisa usuku. Umlando omkhulu lo. Bafowethu, ilezi ngeniphathele zona la kwesiqiniseko SM. Ungakhohlwa ukusubscribe ke uphinde like lama video ke engiwenzela wona bafowethu. Lishonile ilanga nabalele balale kahle baphumule kahle bafowethu siphinde sidibane ke kwezinye esizoliphathela zona.